la kuyona kudala njalo njalo ayikho into engasilahlekela ngokuthi singabakhonzi wona. Mhlambe angiveze into ethi mayethi umuntu ayikho into engasilahlekela ngoba sasisuka kuyo injengokuthi esithi njengoba usegoli usegoli mawusuka egoli mhlawumbe umuvu ye Cape Town. Yes. Mase abantwana bakho bekhule egoli bethi hey sesilahla manje izimpande zethu ngokusuka egoli. Yes. Kanti akusuka egoli wena usuka eKZN. Okay, siyabingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for tuning in. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu nakulolu suku lanamhlanje. Hleze kuyintokozo ke ukuthi masishaya ikhwele sithi hayibo khona into engapha nihlezi ke niba nathi. Siyabonga kakhulu bazalwane kakhulu egameni lika Jesu. Igama lami ke ngo-ST wakadlamini umntwana kaNkulunkulu ke osindisiwe. Sithanda uJesu ngendlela emangalisayo. But before we start ke kuyinqubo yethu yala ekhaya, before siqala uhlelo lwethu senza sure ukuthi yonke into siyenza in line with intando kaNkulunkulu. So before we start ke I would like us to pray and then bese singena straight to engxoxweni yethu esinayo namhlanje. Baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyakubonga uNkulunkulu wethu engcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu onamandla siyathandaza uNkulunkulu onamandla egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sesikhona kule ndawo sithandazela umusa wakho mawuvele uNkulunkulu wethu engcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Each and every word that will be shared here, we pray let it find a special place in our heart. We pray, let it bring transformation, let it bring change in our lives. Let it bring understanding in the name of Jesus Christ. Baba wethu engcwele, siyathandaza, siyakubonga. Yes Lord. uNkulunkulu wethu onamandla onke ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu sithulisa ke nazo zonke izinto ezingaba yisiphazamiso uNkulunkulu onamandla nakulomlayezo namhlanje. Mawufinyelele kuwona wonke umuntu ekumela uzwe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. We thank you Lord in Jesus name. Amen. Amen. Yeah, siyabingelela kakhulu bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much ke once again. And today ke I am joined by my very own bishop for the first time ever enathi la kulelu hlelo lwethu namhlanje. Bekade wrong yonke lento zonke lezi sikhathi bekade ku wrong ukuthi hey ibishop lami lingaze laze lafika. Kodwa ke namhlanje uNkulunkulu ke yonke into nesikhathi sayo. Ula ke nathi namhlanje egameni lika Jesu we are in Durban edition. Silala esikhona khona. Angithathele ithuba ke ngimamukele ngimbingelele egameni lika Jesu Kristu. Ba Bishop siyabingelela. Asibingelele kakhulu sibalikhulu nababukeli bonke abalandeli bakho bonke abangcwele abalandela lolu hlelo linamandla le ST Media. Yo, abo Bishop siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Angazi izinto zebe sithi siyazama ukuqondanisa angaqondani. Kodwa namhlanje uNkulunkulu usesenzele ke ithuba sibonge kakhulu ukuthi ube nathi la namhlanje. Mhlawumbe laba Bishop nakubalula baqala ukubona namhlanje mhlawumbe ba Bishop mengasipha nje neintro. Naku for the sake of labo baqalayo nje ba Bishop ukubona namhlanje. Oh yes. Yes, no Bishop and Ibuthelezi lo ose Peter Magisberg ngokuhlala la eKZN umntwana nje kaNkulunkulu osindisiwe uNkulunkulu owamenzela umusa. Amen. Amen. Sebo kakhulu baba. Ba Bishop bazalwana ke this is the man that I serve under. So yena ke ba Bishop esinayela namhlanje. So besinake lapha futhi eJohannesburg lapha eSoweto eDlamini Multipurpose Hall ila sibe sikhona khona ke egameni lika Jesu under the theme that says God of our forefathers. Sibe sikhona sonke lapho ke. But ke namhlanje kunesihloko esizokhuluma ngaso la and then ngasigcineni ke will give you full details ekuthenini ukuthi what is it that you can expect lapha na eSoweto eJohannesburg
25 October starting from 9 a.m. kuyoshaya isikhathi santambama la inkosi eyosidedela khona. Bishop, ngiyafisa ukuthi ke sikhulume ngendaba yamadlozi. Yazi ukuthi indaba yamadlozi indaba endala ikakhulukazi ne Christian community sithola uku understand ukuhlukahlukene uzokunye njalo njalo. And nabo futhi abakwinkolo yamadlozi nabo ufice besho kunye about inkolo yobuKristu njalo njalo. So namhlanje ngiyafisa ukuthi ke singene straight mhlambe before sizongena kuyona, but ngiyafisa mhlambe siqalela ekuthenini ukuthi uma sikhuluma nje ngenkolo yamadlozi mhlambe ngokwe perception yakho ukuthi mhlambe sikhuluma ngenkolo ekanjani. Mhlambe sibalikhulu angiqale ekutheni kube khona ama scriptures mhlambe ngawabeka Yes. ukuze sindlalele kahle into yethu. Yes. Mhlambe ngiqale ngithi siyafisa abalaleli bethu noma ababukeli bethu bebe aware of 2 Timothy. Yes. Chapter 3 verse 16 othi yonke imbhalo Yes. iphefumulelwe uNkulunkulu ilungele ukufundisa liqhubeke lithi ukuyala ukusola ukuqondisa but ngenxa yalokho kuhlangana ngifake lokho ukuthi lithi ilungele ukufundisa. Yes. So ukufunda kusho ukuthi fanele ube yakade ukuthola into ongayazi. So kwesikhathi kuba ingozana ukuthi abantu beba exposed kule mbhalo mase befuna ukulwela bemelane belwe nolwazi. Yeah. Kanti lembhalo vele ilungele ukufundisa, should be ready njalo uma kuzokhulunywa ngale mbhalo ukuthi uyothola into entsha ongabe uyifunda okwakho ukuyicheck ukuthi imbhalo isho ngempela yini. Sungalwa ke uma imbhalo inakho zangithi angiqale mhlambe very early because i topic le endala njobusho futhi engasusa inakhuzana umsindo omningi kubantu benkolo yabo. So asiqale siveze ukuthi siza kule mbhalo, le mbhalo iphefumule uNkulunkulu. Iverse lokugcina mhlambe ngaliquote mhlambe engicela ukulifaka very early because ngenzeka engakwazi ukungena masiqhubeka. Ileli elikumahubo 119 uverse 160 uthi onke amazwi akho ayiqiniso. Athi nje onke amazwi akho ayiqiniso. So thina ezabafundi beBhayibheli akukho kusezwini esingabazayo. Yeah. Yes, mhlamba ngifake the stand sethu. Izwi silithatha njengoba linjalo. It's more than a doctrine yebandla elithile when it's come to izwi. So namanje basizobuka lento yamadlozi sizobe sizoyibuka from scripture to scripture kulokho uNkulunkulu asisize ngakho. But masikhuluma ke kumbuzo wakho othi sikhuluma ngani masikhuluma ngenkolo le yamadlozi. Angiveza ukuthi kuthiwa inkolo yamadlozi abanye bathi yamathongo abanye kuya ngokuthi abantu babeka kanjani abanye abafileyo noma abaleleyo. So sizokhuluma ngaleyo into leyo. All in all lenkolo noma ngengigxile kuyo kakhulu ngizogxila mina ekutheni yini singekho kuyona. Kakhulu yini nezwi lesinqabela ukungena kuyona sizobe sime lapho because fanele ngichaze iside leli lethu lobuKristu lokungangeni kuyona. But yona abakholelwa kuyo nami sengakhuluma njengomuntu ongaqhamuka ngasekholwa ngoba phela umuntu akazalwa esindisiwe, uzalwe umuntu ezingokabuthelezi, uzalwe esintwini. Le nkolo more of ukuthi they believe ukuthi abantu abangasekho banamandla athile baseduze noNkulunkulu bababhekile. Inkolo nje ukuthi ithemba labo likubona, inkolo ekanjalo. Yes. And then izwi ke lithini ngayo lenkolo yamadlozi? Yeah, Jesus Christ. Angikuveze ukuthi ngokwezwi ayisivumeli thina ukukholwa sikholelwe kubantu abangasekho.
hlamba ngisho izinto futhi ezimbalwa that is very important ngisaqala yokuthi abantu thina bakithi abangasekho sibathatha njengezihlobo zethu ezileleyo ezilinda usuku lovuko. Yes, angifake leyo. Ihlobo zethu ezileleyo eseyifica ukulala nathi sisayolala elinde isikhathi sovuko sonke sibheke ekuhlulelweni. Abayona amademoni balele balinde usuku lokuvuka. Futhi abawona uNkulunkulu ukuthi singaze sikhuleke kubo. Abantu nje bakithi abangasekho abalele. Asebeficwe ukuthi leli dokodo lidilizwe. Kwadilika idokodo sebelinda usuku labo lovuko. Ngithi angikuchaze very clear lokho very early ukuthi our stand ngayo lenkolo yokuthi nje balele futhi we do love them ngoba bahambe sibathanda futhi siyakwazi ubakhumbula ukuthi yazi kanje ubale ngabe seyahle ngabe seyithi manje but asidukile kubakhonzeni inkolo yethu yobuKristu ifika imelapho. Why? Angiqale from the very familiar verse Exodus chapter 20 verse number 3. Exodus 20 imiyalelo eyishumi. Yes. Verse number 3 wakhona uthi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Bangcwele yabona iBhayibheli liyingozi uma uzolifundelwa abantu. Yazi ngokukholwa sebalikhulu ngithole mhlambe ngiza la kuwena. All along bengithi le verse lithi ningabi. Kalithi ungabi. Alisho ukuthi ningabi. Khuluma ngani? Lithi ungabi. I was so interested. It's hey, yabona iBhayibheli live like deep. Alisho ukuthi ningabi. Kodwa lithi ungabi. Uma uya ngokuthi kushuthi ngamanje akukhulunywa ngawo wonke umuntu la. Ingakho no ozolimala engasheshe limala asikhulumi naye. Yes. Uya ku verse number 2 ukuthi ukhuluma ngobani. Uthi mina nguNkulunkulu wakho. Okay. Shuthi la likhuluma nabantu oNkulunkulu wabo. uNkulunkulu lo owenza izulu nomhlaba. Selithi ke kubo ningabi nabanye. So alikhulumi nabo bonke la okokuqala. Lithi nje ungabi seliveza ngaphezulu lithi ngisho kuwena mina ngoba nguNkulunkulu wakho. If God who created heaven and earth uNkulunkulu wakho then alikuvumela ukuba nabanye uNkulunkulu. Usethi futhi ngaphezulu yimi ngikusindisile ngakukhipha eGibhithe ezini lokugqila. So kushuthi uma uthi inkosi yangisindisa kukho lapho engisindise khona umhlengi ungihlengile. Sethi ke angikwazi ukukuhlenga uphinde ungibhanqele abanye uNkulunkulu. Angivele ngiyichaze lapho very early sebalikhulu ngoba sesifunda amavesi amanye azobe sengathi hayi besixeka asigceki. Sikhuluma nabendlu yokukholwa. Sikhuluma nalaba oNkulunkulu wabo uNkulunkulu lo owenza izulu nomhlaba. Uthi loyo uNkulunkulu ke ningabe nabanye oNkulunkulu ngaphandle kwami. So into ke edala ukuthi singakhonza amadlozi. Into yamadlozi le abantu abalele inalesi simo sokuthi uma babakhonza babafaka esimeni sikaNkulunkulu. Ubani uNkulunkulu? Noma yini uNkulunkulu? uNkulunkulu inoma ubani noma yini umuntu athemba kuyo, abonga kuyo, acela kuyo, ancike kuyo. Yingakho uIsrael ukwakhipha ngisho amacici bakhanda ithole bathi bethu uNkulunkulu wethu. So nathi lento abantu abalele ikwi level kulabantu abangakafika entsindisweni yokuthi ikwi level yobuNkulunkulu. Ngoba even ngiphuma ngiyakhumbula mangikhule ekhaya ukuthi bekukhona indlu okungenwa kuyo sesiyahamba bosibanibani sigadeni bosibanibani nansi ingane siyapha uyabona ukuthi ikwi level yobuNkulunkulu. Hawu sesiyabonga hawu nisizamile nasinikeza ukuthi nakho ukuthi bakwi level yobuNkulunkulu. So uNkulunkulu inoma ubani noma yini ocela kuyo themba kuyo oncike kuyo. That is God. So liyahluka ke ngezizwe ngiyabona nje la ngangathuka kabi ngasela ngako makhutha uma ubheke egakela amandiya khonza inkomo ahlangana njalo ngezikhathi ayimbathisile uNkulunkulu wabo. So nathi sinandle emnyama kulento yoyithixo noNkulunkulu sabambeka kulabo abafile.
So kanti izwi uma ukwakholwa lithi ungabi nabanye onkulunkulu. Futhi uma ungakakholwa futhi ungakasindiswa awuvumelekile umntaka kwethu ukuthi nje iqhubeka alikuvimbi. Ingakho engasho ukuthi ningabi. Shuthi akakhulumi nomhlaba wonke kodwa ukukhuluma nalabo abathi uNkulunkulu wami. Sho ngamanye amagama ngiye ngizwe ukuthi bakhona abantu bayithu bahlanganisa inkolo yamadlozi bayihlanganise neBhayibheli. Okusho ukuthi iBhayibheli alivuni inkolo yamadlozi ngamanye amagama. Alivumi angazi basuke befunde kuphi ST ngoba sizofunda khona la even from the Old Testament up to the New Testament khona lapho sofunda khona azethi isiningiso phambi kwami kusho uNkulunkulu. So kuningi yikho ukuthi kwesikhathi kuba hijack amavesi. Yes. Kuba hijack amavesi yabo nginake makushoniwe kuzokhothwa iscripture umuntu maselele lithi Nkosi mthathe mbukele ngoba uthezweni lakho wenze umlahlwa engasaba umlahla kwena. Yase singathi ulelo vesi kwangekho oshonile mhlali khulunywa uAbsalom owabulala ngesikhathi udade wabo ereshiwe Tamar. From there ngesikhathi ebulala egcine ubaba wakhe uDavid kule yanto eze kubona lento waze waxoshwa wakhishwa ngaphandle kwathiwa ungasabuyeli ngapha wabuya ezweni mayebuya kwathiwa woza ukuthi ubuso benkosi ngeke ukubone. Wagcina lapha eselwa khona singeke ngikwazi ukuhlala kodwa ubuso benkosi ngakuboni. Lavela lapha leli verse uthi hayi angizami ukocela noma kanjani uyenza umlahlwa engabe umlahla kuye. It's just a man ezama ubuyela enkosini akho umuntu ofile but ngikuleyo ukuthi amavesi ayatwistwa. So I didn't see any scripture ethi nje asikhonza uNkulunkulu nabaphansi. Hey madoda khona okay ngiyiquote exactly kodwa khona into engangayibona omunye eveza indaba ukuthi pho kwenza kanjani umuntu mhlambe siquota oJohani kudala bayifela oPetru njalo ezif ngasikhonza abantu abangasekho kodwa bakwiBhayibheli then isikhohla abangasekho kodwa bama families. I think angayizwa nami into kanjalo. La impela indoda eyaphuma kithi futhi engangizwa mina yathi silahla abantu abangasekho kodwa sibhizi sikhotha abantu bezizwe uAbraham nani mhlambe ngavele ngadabuka bangemlalele ngathi yabona ngazi uma isikole esincane noma yini encane ngoba thina masikhotha uPetru sithi uPetru what uJohani what asikhonza uJohani sithatha abakhonzile sikopele kubo ukuthi bamkhonza kanjani amazwi abo asiqinise ekukhonzeni uNkulunkulu asinamatheli kubo mhlawumbe ngima asiguqi nakubo whatever that we quote from them kusashakisha kulo uNkulunkulu wethu oyedwa. Masithi nje wathi uAbraham ephuma ezweni lakubo we are using the scripture sisizwa iscripture ne-experience yabo konke abakushilo hayi kunamathela kubo. Yes. Kodwa kunamathela uNkulunkulu. Akukho nokugodwa engingakufunda kuJohani kwangenza nganamathela kuye ngagcina ngimguqela. Ish madoda. Kodwa makukhulu amavesi nanamandla wafundile angenza nganamathela uNkulunkulu. So ngiyakuthi hey ezinye izinto I don't know but asikhothi noma sikhonzi amaJuda nabantu bezizwe no sikhotha abakubhalile kusenze sikholo uNkulunkulu esikholo yena owenza izulu nomhlaba. Mhlawumbe umunye uzothi hayi manje mansineke inkolo yamadlozi phela iyona nto okay sukela kuyona kudala njalo ayikho into engasilahlekela ngokuthi singabakhonzi wona.
Mhlambe angiveze into ethi ST mayethi umuntu ayikho into engasilahlekela ngoba sasisuka kuyo injengokuthi ST njengoba usegoli mawusuka eGoli mhlawumbe umuvi eCape Town Yes. mase abantwana bakho bekhule eGoli bethi hey sesilahla manje izimpande zethu ngokusuka eGoli Yes. kanti akusuke eGoli wena usuke eKZN ukuthi bona baphaphame ususeGoli. Hey madoda. so ngafane siye ezimpandeni umuntu usuka kuphi kanti ngoba umuntu usuka from Genesis 1 verse 26 ethi uNkulunkulu asenze umuntu umuntu uvele kuNkulunkulu angikuveze futhi esithi ukuthi uNkulunkulu wenza umuntu akenzanga isizwe wenza umuntu wayengenasibongo engenalo wenza umuntu. That is chapter 1. Chapter 11 kaGenesis abantu sebebaningi bazakhela umbhoshongo obheke eBhabhe yakhe. It's very important to know chapter 1 or chapter 11 because chapter 1 kwenziwa umuntu, chapter 11 kwenziwa izizwe. Okay. Nazo zenziwa ngesikhathi lithi iBhayibheli mabekhanda umbhoshongo obheke eBhabheli babethi bafuna ukuzekhela igama ukuthi kwazeke ukuthi khona abantu abake bakhanda umbhoshongo bayobona uNkulunkulu. Mase lithi iBhayibheli uNkulunkulu wababuka wathi hey labantu bayisizwe sinye bawulimi lunye akekho ozabavimba ake ngehle ngosanganisa ulimi labo then kwadivideka ama languages in chapter 11 kodwa umuntu noNkulunkulu umdala kodwa ubuzwe kwaqala ku chapter 11 sekudingeka ke manje si check sibalikhulu ukuthi yini efika qala chapter 11 no chapter 1. Okay. Ngoba chapter 1 umuntu noNkulunkulu. Yes. Chapter 11 uNkulunkulu nalezi ilimi zonke. So mase sibuyele emasisweni noma sibuyele empandeni asikwazi ukuya ku chapter 11. Sethi mina umZulu abezulu benza nje. Mangibuyele empandeni fanele ngibuyele ku chapter 1. Yimi noNkulunkulu. So le yokubuyela kuNkulunkulu ayikwazi ufakwa sengathi yinto esisuse impandeni yizona impande ngqo. Yes yizona zimpande ngqo because chapter 11 uThixo wazenzela umuntu wayehlalela nomuntu kwa chapter 11 kwa kuvuka izilimi ezihlukene nazo uyidividelani sibalikhulu uyidivide ukuze lawula abantu mhlawumbe that's what is very much important ngoba wathi abalawuleki yes ngoba bolimi lunye ngeke bevimbeke so akayidividelanga ukuthi zihlukane naye akumele lobubuzwe kube yikho usiqhelisa kuye wayenze ukuthi ekwazi ukusilawula engakwenzela ukuthi sikhohlo uye sikhole ubuzwe bethu. Okay. So yes. So ngifuna ukufika lapho ukuthi uma sisuke siphuma kwinkolo yamadlozi sinaka uNkulunkulu yena yedwa siphume imfundisweni zika chapter 11 sabuyela ku chapter 1 ukuthi uNkulunkulu wenza umuntu. Madoda. Wenza umuntu. Mhlawumbe ngiveze into ethi ST. Umuntu esindiswa ekholwa umZulu noma isiphi isizwe ngesikhathi ekholwa angilahli yonke into yakwaZulu yawalo line loyo ngathi umuntu angangawukuthatha wodwa ningenza ama clip the only thing esukayo yinto elimaza mina noNkulunkulu ku chapter 1 okay like kwaZulu bangifundisa inhlonipho uma sengisindiswa sikujike sokulahla inhlonipho engifundiswe yona ngoba iclash. The only thing esifike siyigumule into esilimaza nezwi noma noNkulunkulu. Mhlamba I have to repeat that. Ngokwesintu mina ekhakufundisa ukuthi umuntu omdala ngimphathe kanjani, ngikhulume kanjani umuntu omdala. NeBhayibheli uthi uPaul weTimothy kumuntu omdala ukhulume kuye njengoyihlo. Kumuntu omdala ukhulume kuye njengonyoko. You see ukuthi content fike zibe common. Fike zibe ingxaki ka futhi mhlawumbe iyodwa ifike ibe ingxaki. Yile yokukhonza.
leyo khonza iyona angayifuni njengoba eshilo ku-Exodus 20 verse 3 ethi ningabi nabanye uNkulunkulu. Sho ngamagama ngafike ngikwenze konke engikhule ngakho kodwa kwi-altar ekukhonzeni uzethi uNkulunkulu nomhawu akafuni naleso sihlalo sokukhonza. Ngiyathanda bavele siyiprove nangokwescripture zonke lezi zinto lezo mhlawumbe omunye umuntu angaba nento ukuthi okay lezi zinto esikhuluma ngazo ziphi ke nakwi before siqhubeke neminye imibuzo. Yes. So I have already quoted Exodus 20 verse 3 othi worship no God but me. Ningabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Futhi again ngakufaka bazalwane. Ungaba nje noNkulunkulu aba 100 ngisho aba 20 uthi cha kanankinga uma engayena uNkulunkulu wakho. Lana usho kubantu abathi mina manje impilo yami sibhekwe uNkulunkulu owenza izwe nomhlaba sengiyinikele kuye sengisindisiwe ukhuluma nalabo bantu ningabi nabanye oNkulunkulu ngaphandle kwami. So igama engize ngathi ngicela ophethe iBhayibheli elinake nokungilalele yile ukuthi akasho ukuthi ningabi uthe ungabi. So lesizokhuluma ngayo namhlanje akuyona ethi umhlaba wonke qhubekani nama-altar enu uma vele ningakafiki kamsindisi. Esimelene nayo ngokwezwi yile ukuthi umixe uNkulunkulu uthi ngiyamkhonza kodwa ngimkhonza nokuthi kube sengathi udinga ukulekelelwa. Ya kanti akadingi ukulekelelwa. Mhlawumbe singene ke sifunde kafishane amavesi ambalwa lawa owafakayo ukuthi mhlawumbe omunye uzothi ngidinga amavesi. Lamavesi bazalwane sizowaquota yilawa asenza sibone ukuthi yini uNkulunkulu engasifuni sikhonza abaphansi. Okay. Ngoba sesiqedile ukuthi vela singeni khona ngenxa Exodus asingeni vele. Exodus 20 verse 3 asingeni. Lamanye aselakha ama reference ukuthi uma bachaza kanje shuthi ngakhethe singangeni kubo. Yabona nje like uMshumayeli chapter 9 verse number 5. UMshumayeli 9 verse number 5. Yes. Umuvulile yes mhlawumbe you can read for us. That's one of the scripture. Umuthi usuyayifunda ubona okay ingakho uNkulunkulu lethi singafiki ngapha. Mshumayeli 9. Umshumayeli 9 ngizoyifunda ngesizulu. Yes idinga impela umageba. Lapho emakhaya ngizoyifunda nje ngesizulu ukuze sizwe kahle. Umshumayeli 9 verse 5. Verse 5. Ufundeka kanjena ke. Ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bayakufa. Ukube bengiphambi kweaudience bengizothi true or false. Ukho umuntu ophila ongazi uzofa. Bengoqala ngicele i-art ngoba iBhayibheli lishay statement lithi wonke umuntu ophilayo uyazi uzokufa. But iqiniso lithi iBhayibheli liqinisile. Ingakho sinama policy, ingakho sinobani ukuthi besifihle ngoba siyazi sizokufa. Siyakuvuma lokho. Asiqhubekeni ke ngoba lonke izwi lakhe liyiqiniso. Kepha abafileyo abazilutho. Lase livele liqhubeka. Selithi bonke abafile abazi lutho. So lo la inuwodwa ST. Ngesikhathi uphuma la usukhonza uNkulunkulu yedwa uphumile ekukhonzeni abaphansi. Uma sulizwa lithi abafileyo abazi lutho. Uvule ubone okay. Kodwa ke the more we read ugcina ngoba singafanele sibe general ngathi siphila kwelinye izwe. Yes. Esithi ngiyacela ungilalele emncwabeni engigadele umuntu ophethe ihlahla. Ngifuna umnake into azobe eyikhuluma uyobe fakaza leli verse. Lo muntu obephethe ihlahla lo mlahla Nkosi uyomuzwa efika ethi mina umfowenu. Awu. Ngizisholani kade siphila. Ngizisholani manje kade siphila ola lonke. Imini umfowenu. Yes. Imoto ke mfethu lesingena kuyona. Itende mfethu lesingena kulo. Why these details? Ish. Unginakele nje lo muntu loyo. Uma uba naleli verse engqondweni uthi konje abafileyo lithe iBhayibheli abasazi lutho. Unginakele lo muntu loyo inkonzo isiphumile ivaliwe kodwa kudingeka lo muntu eyomtshena ethi inkonzo isiphumile inkonzo. Iphumile inkonzo. Ikwakho mfethu la. Umtshela ngisho ikwakhe. Shuthi impela singavumelana
ukuthi iqiniselize malithi abafileyo abasazi ngihlathi ungizalile uma ngikholelwa kulezo zinto fanele mangifika ngithi mina indodana yakho Chazela. I have to give details. Yeah. Ngicela uqhubeke usifundele. Kepha abafileyo abazilutho futhi abasenawo umvuzo ngokuba ukukhunjulwa kwabo sekukhohlakele. Abasenawo umvuzo kuchaza nje umuntu made ephakelwe ekhaya akasaphakelwa ziyagqabuka izinto ezithile akade vele elokho eyithola once umuntu khona izinto ezifriza into esiyaziyo leyo. Ngicela ungifundela leli elilandelayo because yilona kakhulu eliveza ukuthi why singangeni la ekukhonzeni abaphansi. It's very much important ilivesa azolifunda. Yes. Uthando lwabo libala into ezu3 lithi uthando lwabo nokuzonda kwabo ukuzonda kwabo nomhawu wabo sekuphelile abafethu shuthi abathandi abazondi abanamhawu shuthi esithi akukho engizokwenza ukuze bengithande akukho engakwenzi ukuze bengizonde abazondi abathandi ish no, this scripture is very much important. Akukho ukuthi ngiyoshaya mhlawumbe inkomo ezu20 engizayibachazekileke. Abathandi uthando liphelile. Akukho engizothi yangisakwenza ishuthi hey manje kuzongibhedela abazondi. Can you read one more time abasibom this scripture? Uthando lwabo ukuzonda kwabo umhawu wabo sekuphelile futhi abasenaso isabelo nanini kukho konke okwenziwa phansi kwelanga. Amen. Baphumule as I've said ekuqaleni kwami baphumule la umuntu alindele khona usuku lokukhala kwecilongo ukubuya kwenkosi sibheke sonke ekuhlulelweni njengamanje abazondi abathandi abanasi sawo akukho engathi hey manje kuzongibhedela kuzophetha ngempela ke manje kuzophetha ngempela ke abazondi scripturally biblically yeah abazondi ingefane ngishaya indidle esiphithi abathandi. This is my advice bazalwane as I'm reading here ST engiyibonile ekukholweni ngale yonke lento le eyokuthi ngiyafisa kube ngathi usilalela umuntu osenomzali ophilayo. Because imfundiso yethu thina izwi lisifundisa ukuthi mondle umzali wakho. Lize lithi uma ungamondla umubi udlula umuntu ongakholwa. Ungamlindi ezefe. Because imfundiso yethu ayivumi lento oqhamuka sowenza izinto ade ungamazi umuntu ephila. Awufunda uverse 10 lapho uzomangala. Because inqwaba ifike yenza amadila amaningi, yenza imicimbi eminingi, umuntu ngobe kaseka. Verse 10 konke isandla sakho esifumanayo ukukwenza lithi konke isandla sakho esifumana ukukwenza njengoba ukwazi ukuwasha ngikwazi ukumthengela isinko ngikwazi ukuthenga impuphu isandla sakho esifumana ukukwenza lithi kwenze. Verse number 10 uthi konke isandla sakho esifumana ukukwenza lithi kwenze mase qhubeka lithi ngamandla akho onke sho ngamagama ungakwenzi ucomplain ungakwenzi ubalisa lithi ngamandla akho onke mase libala izinto ngezansi lithi ngoba akukho umsebenzi akukho nakwazi akukho nakuhlakanipha endaweni yabafileyo shuthi once wamenzela sefile usuku uyabukisa kubantu yena akazi. So it's very bad ukuthi abantu bethu banemfundiso yongabanaka abazali. Umuntu uyasebenza uphila impilo yakhe akondli akenzi lutho kodwa uyawa uthi mina ngazisa amadlozi ngazisa abaphansi mase umuntu sefile seza nengubo enkulu sehlaba imbuzi ezingaka senza yonke into kodwa ngisho nje isinko ephila akaze sithole. Kanti izwi lo umshumali 9 verse 10 uthi yonke into isandla sakhe sifuna ukuyenza yenze mase lifaka into ethi ngamandla akho lithi ngoba akukho umsebenzi akukho kwazi akukho kuhlakanipha endaweni yabafileyo mase lithi nawe lapho uyakhona ekugcineni liveza ukuthi nawe ufuna ukwenzela into angakulindi uzufe. So leso scripture siveza into ethi uma unomzali uephila unethuba
lokumenzela yonke into futhi ithuba ongeke uhlezi unalo. Yingakho iBhayibheli lithi konke isandla sakhe sifumana ukwenza. Sho ngamagama angingalinzi mhlanga sebenza kahle ngomenzela ukuthi mhlawumbe uyothi ngisebenze bengasekho. Yingakho lithi ungalindi yonke isandla sakhe sifumana ukuyenza. Shuthi noma ngathi uyinto encane ingakho nje athi umwashela. Kunabantu abanezalukazi emakhaya esithi ihlazo salukazi sosiyaneka siyawasha kodwa uzalile unabazulu ugcola igceke but abamnakile akefe siyazenzela wafa nje sebamazisa nandani sebenzela ukubukwa abantu ngokwaleli verse benzela nje ukubukwa abantu yinto that does not count malizothi akukho kwazi endaweni yabafileyo. So umbuzo ukuthi esithi uma imali itholakala nzima kangaka sengingahlaba ngithi ngenzela umuntu ongekazi madatha. So this why mase sifika sesindisiwe sesikholwa loNkulunkulu sivele siphume iBhayibheli sikhishwa kodwa ukuthi akafuni sibe nabanye uNkulunkulu leyo ngifuna siyibambe into enkulu esikhiphe la ukuthi akafuni ukusharewa akafuni ukuba nabanye uNkulunkulu but sesiyayibuka noma ke seqhubeka iBhayibheli lonke ukuthi awuvele belivele izosilimaza lento labantu abasenakwazi futhi abananzondo abanathando ayikho engayenza beyithanda. But elinye scripture angazi bangalifaka manje noma khona usangifuna ukuphawula because there's another powerful scripture eveza ukuthi once umuntu wazi wafa khohle uzophinda uthola isibusiso usigeje ephila singasifaka Genesis uGenesis u27 kunobaba lapha noIsaka unomfana wakhe uJakobe uverse 4 uthi mfana ngicela uyongihlabela hamba uzingela ngakufunda mase ufikele khona uGenesis u27 verse number 4 Genesis 27 7 verse 4 verse 4 Okay ngathi uqala kahle ku ungaqala la Ngalokho awuthathe manje izikhali zakho umgodla wakho nomtsalo wakho uye endle ungizingelele inyamazana ungilungisele isilovela esithandayo engisithandayo usilethe kimi ukuba ngenzela ubest ngabe amagama ngenzela ubest ngidle usilethe kimi ukuba ngidle umphefumulo wami ukubusise ngingakafi abafethu ayish Shuthi once wageja lana weJakobe ngaze ngafa sengihambe nesibusiso ngenzela isilovela futhi hayi nje uwenze nje wenzela nje because ibhadi lethu na abazali afa singabanaki senza nje senzela nje uthi ngenzele ngisithandayo ukuze umphefumulo wami ukubusise ngingakafi shuthi asikho isibusiso emathuneni asikho isibusiso umuntu wazo wafa ecomplaina ngawe ekhala ngawe ungabazi ukuthi uyini sitholwa ngapha. So this is one of the very powerful scripture ngenzela ngidle ngingakafi uze be specific ethi ngingakafi yo yeah uze be specific singakafi yeah ne yeah no there are so many scriptures mbuye ngidedele nethuba lakho esithi but there are so many scriptures that's one of the scripture again ethi nginali ikhehle lingikhulisile sedlulile emhlabeni kodwa bekumele ngenze sure lingakadluli ngilenza likhuluma amazwi esibusiso lize lithi leli verse bafethu le chapter uJakob utshontshe isibusiso siyatshontshwa kumzali menzele zesho ephile wakhiphe lamazwi uthi hayi sengathi ngaba kuhle kuwe yo yazi noma lehle ibhokisi ukwazi nje ukuthi wehla nje wawakhuluma ungishiyile namazwi madoda esibusiso that is big yeah asikho emathuneni uma usuwenza lapha umshumeli 9 verse 10 uthe nabasana kwazi so wenzela umphakathi bethi hayo bani uhlabile hey bani unemali bafethu uthi mina ngifuna ukudla ngingakafi ngiyeza ngidle ngingakafi ngikubusisa so lokhu konke ososekwenziwa usuwenje usuthi hayi awuzani izodla bafethu ozana nanti idila awudlisi yena
Imadoda. yena uthi ngenzela ngiphila ngidle ngikubusisa Ngakafi. ngingakafi. So we are very clear Sidukile. We are very clear about this. We are very clear. We still respect abantu sibalikhulu abangasekho asibadeleli ukuje kuphela we don't owe them worship. We don't worship them. But nje ubaba wami wahamba 2004 still le ndoda inamagalela wenza umkhulu wami ubani bahamba I still honor them, I respect them, but I can't worship them. Kodwa isibusiso bebesiphethe kukimi ukuthi ngisithathile bengakafi noma ngisigejile. Yena impela umuntu omdala unesibusiso. Inkinga thina ndle emnyama sigeje ukuthi sithathwa nini. Yeah, ne. Bayiphethe impela. Bayiphethe. Mhlawumbe futhi ukubuyela nakuyo le khona ukuthi semcimbini kwenze wona umcimbi okay semakhaya umsebenzi. And then bese kuba ukuthi ke akumele umuntu osindisiwe adle. Yes akumele adle yena abe ingxenye yento ezidliwayo khona lapho ke. Yini isizathu salokho ukuthi ngamele sidle? Again angisho esithi ukuthi isizathu sethu yizwe. Yes. Ngoba njengoba ngishila ngathi lento esikuyona akuyona nje into ye-doctrine yesonto elithile. Fanele silithole izwi. Ngifundela amaHubo 106 verse 28. Amahubo 106. That's one of the verses addressa ngokusobala why singadli. Okay. Yeah, can you read? 106 verse 28. Verse 28. Ufundeka kanje. Bazihlanganisa nobhali. Peyori. Yeah, bayihlanganisa nobhali peyori. Shuthi bayihlanganisa nezithixo. Ngoba ngishilo uNkulunkulu inoma yini inoma ubani umuntu akhonza kuyona. Laba ke nabo baye kuNkulunkulu bayihlanganisa nezithixo, yebo. Bazihlanganisa nobhali peyori. Yebo. Badla okuhlatshelwe abafileyo. That's one. Ngathi question yakho sizophenduleka. Badla okuhlatshela abafileyo because hayi ngoba inyama singayidli siyayithanda abinyama. Inkinga sicheck ihlatshelwe bani. Badla ehlatshela abafileyo. Kwase kwenzakalani? Bamcunula ngezenzo zabo. Bamcunula ngezenzo zabo. uNkulunkulu akanankinga ukuthi sidle. Ingxaki ukuthi sidla kuhlatshelwe bani. Mhlambe sifike lapho sikhona ivesi esizolifunde elinye. Ya uNkulunkulu uyacunuka ungarecognizewa as uNkulunkulu. Sihamba sifike lapho ukuthi even lezi zinto zamagezi nelesibheni obunqengeli uNkulunkulu eshayizwe. Solifunda ivesi. Sure. Solifunda namhlanje yokuthi these things zivela lapha ya. Ngesikhathi uNkulunkulu ebona eyekiwe engakazenzela idili kodwa vele kwenzelwa indalo yakhe. So nalalithi wacunuka. Buka ezantsi kwenzakalani mayicunuka. Bamcunula ngezenzo zabo. Kwabhoboka isifo phakathi kwabo. Kwabhoboka isifo. Yo madodana. Phakathi kwabo. Shuthi uNkulunkulu really kuyamcunula ukubhanqwa. NjengoNkulunkulu. Wazi wabhoboza isifo ngoba nje bedle okuhlatshela abafileyo. So asidli makuhlatshela abafileyo siyacheka singadla lithi iBhayibheli uma kade ungazi awunacala. Lithi kodwa uma uwazi awukwazi vele ungene lapho udle kuhlatshelwe abanye oNkulunkulu. Umthetho wesonto yini? No. One of the verses amaHubo 106. Ilawa tuwafunda manje. So yes. Yes. That's one of our stand. Okay. Omunye futhi umbuzo benginawo la baba. Iyona ke lento yokudla. Khona umuntu othi mhlamba hayi mina sengisindisiwe ekhaya but angidli. Kodwa bayangicela isupport ekutheneni ukuthi ngibalekelela ngingabalekelela khona ngoba kusekhaya. Esingicatlela ivesi ade ulifundile sodinga ubuyela kulo
Ukuze siphendule lo mbuzo womuntu othi mina hayi ngivele ngithumele i-wallet mina bayazi angeni. Vele ngithumela imali. Ngithumela ngihambisa nje isipheko angeni. Ake ubuyele kulela verse. Oh, same verse. Same verse. 106. Ngicela uqale lapho bamcunula khona. Okay. Bamcunula ngezenzo zabo. Okay. Bamcunula isiZulu ke ngicela sasifunda sonke. Alisho bamcunula ngesenzo. Ithi ngezenzo. Shuthi lento abayenzile isebuningini. Shuthi kufanele uqala phansi ufunda uverse 28. Sihambe sibala. Ngoba thina eqaleni siphendula ukuthi asidli kanti senze sisodwa. Kodwa ezansi bamcunule ngezenzo. Ake sicheck kanti zingaki lento abazenzile. From 28 basihlanganisa nobhali pheyoli. Isenzo leso igama lokuhlanganisa isenzo. Yini ukuyihlanganisa? Ukuthi nali 1000 lami. 1000 limele mina ngingcenye. Laba bazihlanganisa base bayadla yingakho ezadla lithi base bemcunula ngezenzo. So ukwazi ubalekela isenzo kodwa esinye ubusenza. Yeah. Ngoba abamcunulanga ngesenzo. Bamcunule ngezenzo. Actions. And uma kubuzakala esithi uphi ubuthelezi bobani wangafika bo anti la emcimbini kade ngithumela imali vele kuthiwa ubusy kodwa hayi ukhona uthumelile ukuthi into engiyifakile ngihlanganisile ngikhona noma ngeke impahla yami imele mina isho ukuthi I'm the part and parcel. Yeah, ne? Yingakho ke bangcwele ngicela ukungena la ST. It's very much important ukuwondla umndeni wakho. Ukuze uma imali ngingayifaki kulezi zinto baza kancishani umfana kamalume akancishani umfana wethu shuthi inkolo yakhe engavumi la. Kuba ingcawu ukuthi usivele uyikholo usindisiwe futhi awondli vele awunakekeli. Ugcina ngasaze ukuthi ucasha ngensindiso noma vele unqonqela. Yeah, this one is very much important. Wondla umndeni wakho. Bonakala uvela ezintweni mabelambile bexakekile ukuze uma ugodla la bazi ukuthi aena akusiyinto yabona khona udadewethu wadlula emhlabeni not long ago. Mayedlula sekudlula sekukhona umunye okhona lona okhona usethi masekhuluma uthi yazi wasend message ethi athi kunomsebenzi kaSisi lodlulile manje bhuti besicela ukuthi ufake okuthile ngivele ngayiphenduli ewasathi sengihlangana naye useyahleka uthi hey bhuti yazi kwakuhlezi omalume behind me bengithuma bethi angisendele message ngithi mina uthi bengithuma bethi wena eniclose kakhulu uyokulalela umcela imali uthi ngabatshena ngathi mina khohlwanza ubhuti ofaka imali la ukube bengithe ngilambile buyifaka semthayi yabo ngahleka ukuthi uyabona uzochazwa umuntu ukuthi ubani umela kodwa hayi ngoba encishana ukube bengithe bezoyifaka manje uthi ngabatshena ngenze ungayiphendula uyiphendula le message uthi ngabatshena sekuphela usibukana akaze ngiphendule mina angikho aware esithi ukuthi ngikwi-test ngale ngoba abantu abangakholwa they know iqiniso kodwa baya they know yes abangakholwa enkolweni yethu angibeke ngaleyo ndlela wonke umuntu uyakholwa enkolweni yakhe abangakholwa kule nkolweni they know uthi mncele yethi kuphi ingxaki sishawe laba abathi sebekhonza le uNkulunkulu bembhanqa nabanye uNkulunkulu that's where i-issue yethu iba khona so ke asifaki imali thina asidli futhi asifaki imali when it's come to these things. Ekhaya kukhonza amadlozi ngisindisiwe akusikudala ngisindisiwe ekhaya bakhonza namadlozi so abahambelani nalesinqumo esengisithathe ngiphila njani ke ekhaya ngoba la ngiyarulwa ngiyingane
kodwa futhi manje abekho kule nkolo le esengikhethile. Yo, what a powerful question, ST. Yokuthi ngisekhaya angakabi nekhaya lami, umuzi wami. Ngisekhaya ekhaya abakholelwa kuJesu ensindisweni ngenza njani ngakabi nekhaya lami. ST lapho I'm having the answer with some advice. Based to experience and stuff. Okokuqala ke ngifake into ethi umndeni awushunyayezwa. Kodwa umndeni uvezela inkambo. Yeah, ngicela ngibeke kahle. Okay. Umndeni awuvuleli iBhayibheli. Umndeni uvulela inkambo. Into oqala ngayikhuluma kulowo muntu ngathi ngiyacela ukuthi ukusindiswa kwakhe sengathi kungabonakala emndenini ngoba inkambo iba yivoice yomuntu ekhaya. Once wageja inkambo waqhubeka wakuhlaza waqhubeka wabonakala ungashintshile kulezi zinto zonke zenkambo, ulahlekelwe yiphimbo ongakwazi ukuthi likhulumele. Inkambo speaks kumuntu osuke esekhaya. Angenze sibonelo 2010 senze imvuselelo isenkandla emakhaya. Masenze imvuselelo kanti siyenza uJune. I remember kwakuyi World Cup, around World Cup. Masiyenza ngabo June kanti kunensizwa yakamkhize eyayenza ifinal year. Itsheniwe ukuthi waqeda nje sizokufaka iphandla sizobonga kanti izosindiswa euniversity. Ihambe ekhaya ingasindisiwe. Yafika euniversity yasindiswa ngenxa yobude beminyaka yaphenduka yaze yavutha kodwa ekhaya akholwa. Mayifika ngapha yavutha yathi bafethu nginengxaki ngilindwe iziphandla. Ngenze njani? We told the guy, sathi hey ndoda, veza nje inkambo, awushaya inkambo. Ngoba abantu abangasindisiwe abangekho enkolweni yethu akukhona ukuthi sibalikhulu badinga ukutshenwa nje ukuthi abantu abasindisiwe abangeni la. Bayazi abangeni. Yebo sinale stigma salaba abasilimazile bamix. Usugcina nawe ungaziwa kanti iqala uma uthi ngisindisiwe usuqedile. Manje noma ungathi usindisiwe angeke ukuthi uqedile ngoba abanye baya mix. Then this guy ngathi sithi kuyo iadvice futhi ithi kuhle umndeni kuwazisa wena awusafiki kuphi. Ungasho kuhlatshiwe ST. Not formally. Kuyixoxa njalo hey Jesu ngisizile angisangeni kiphi. Ifake into yokuveza uhlobo le quality noma lo hlobo levangeli lakho. Ngoba bakhona bathi Jesu kodwa abengaphumile lezi zinto. So ifake benyuse umoya phumo awulu uyayifaka nje. Voice yakhe inkambo. Ubafakile isombo ukuthi wena ukuphi la ungasafiki khona emva kwalokho iba nenkambo kungahlatshiwe. Futhi ungayikhulumi sekuhlatshwa manje hayi mina ngisayi njalo lapha. Eli yazi Jesu sengimthathile angifiki lapha mase ushaya inkambo. Imost abazane bethu ke ST ishawa yini abanye bayakusho ukuba batshena umndeni angisafiki kephi nakephi kodwa umuntu ebhede efane nabantu bakuba bangakholwa. Ebhede kule level yokuthi manje kusho lensindiso yakhe ayikuvuma ukuthi uhlaba kodwa iyavuma ukuthi idelela ayivuma ukuthi ihlaba kodwa ubhizi usindisiwe kodwa nakho usunezingane ezinye uphinde wayithola usindisiwe ngaphandle yabo usulimazi iphimbo ivoice. Sahamba senze imvuselelo ngakubo kale mbhemo senze imvuselelo uthi lo mbhemo lo obaba bami inkinga bakhona ngidili nobaba obaba bawu7 ilo mndeni okholelwe ekutheni lamadoda athi umuza kona wami umuzi wobaba so makunendaba yala kuza bonke obhuti
onke amakhehla lawo azoxoxa udaba la umuzi wokhabazela lenhlobo kanjalo uma lo daba lami inkinga ngidili nobaba ongizala enyameni ngidila nobaba eish uthi kwathi kuhlezwi esithi kuhlezwi ko round ixoxo le ndaba yami ixoxo akekho ubaba osindisiwe kanti ubaba lo wami inkambo yami uyayazi uthi kwathi ngiphoqwa ukufakwa kulento uthi angikholwanga ngizwe baba ethi bafethu lo mfana bengihluphe kangangeni lenkolo yakhe yeba ngiyifunde inkolo yakhe kodwa ingilekelelile eish and angihalele buye beyilento ade yiyo bengicela bafethu imiyeke lo mfana wami nama ngiyifuni lento yakhe uthi baba akayifuni insindiso uthi kodwa into engangiyo ngakasindiswa hey madod eish indlela angayifuni ngayo kwaphoqa ukuthi akathambele ungafuni insindiso ukuze ngabuyile entweni lengangiyo so ngizama ukusekela lento ukuthi I've seen ukuthi abazalwane balahla inkambo kanti iyona into ene voice ebalekelelayo modern ukubashumayeza modern ukubashumayeza nginalo nevesi ongabe lifuna ivesi ukuthi ivesi la lento lihash lona eish lihash Matthew 10 verse 34 uJesu uthi angizelanga ukulethuthula uthi ngilethe inkemba uthi ukuhlukanisa umuntu noyise uthi othanda uyise nonina kunami kangifanele akasho uthi ungabathandi uthi kodwa ungabathandi kunami uma ubathanda kunami uthi awungifanele iBhayibheli is strong kakhulu yingakho ngithi angifake kule level yeadvice ethi nje wena mntanami wena nje ongakakholwa ongabi nakhaya ongabe nekhaya lakhe yimini isengathi inkambo yakho daily ingabadla kuthi kuphekwa ngamagame omunye bengafuni wena uzupheke ngishawa abanye uma benakhuza uthi yavele ngisuke ngipheke ngeke umame lambe lokhu kulinda ubani uzulile yebo igame akuyona eyami ngaleyo nto usunento eyivoice eyiphimbo ekukhulumelayo iproblem ke esikuyo kuleyo question iYouth Theatre ayinaki inkambo kodwa iqhamuza uzothi manje angifuni ukungena kulezi zinto mina ngiyakholwa kodwa inkambo into engabe yamkhulumela ish akayinaki ish izinto nje ezibalekile inkambo yeah manje baba lento ish madad ngiyangibona abanye ukuthi mhlawumbe abanye bebe ne theory ukuthi hayi ngiyamkhonza uNkulunkulu ngiyamkhoza namadlozi into engekho leyo awukwazi ukukhonza kokubili no awukwazi ukukhonza kokubili mhlambe okay nali verse elingavele liphendula uDeuteronomy ngicela mhlawumbe ungifundele that Deuteronomy 18 verse 10 awukwazi ukumixa 18 verse 10 18 verse 10 ngicela nje ungifundele lawo mavesi ya ngicatha azoba mathathu okay yeah makungafunyanwa kuwe umuntu odabulisa indodana yakhe noma indodakazi yakhe emlilweni noma umbhuli noma ohlola imihlola noma owenza imilingo noma umlumbi noma owenza iziphonzo noma obhula emadlozini noma umthakathi noma umlozikazana ukuba yilona lo ozenza lezi zinto uyisinengiso kuJehova ngenxa yalezi zinengiso uJehova wakho uyabaxosha phansi kwakho phambi kwakho iveza ukuthi nje akasifuni sihlole akasifuni sibhule akafuni sibe kulento yamadlozi uthi kuyena isinengiso ngicela uqhubeka ugcine ku13 mawuphelele kuJehova uNkulunkulu wakho hayi chaze uphendulekile uthi angifuni ukukushaya ngamazwi uthi phelela kuJehova uNkulunkulu wakho unless uma ufuna ukuba into yamadlozi ibe into yamadlozi musu mix hamba uye lapha yani because lento ukuthi hayi nami ngiyamkhonza phinde ngikhonze nobani indlela namandla ngayo akadinge kulekelelwa akadingi into engamsiza akadinge incedwa ufuna umuntu ephelele kuyena as a 10 ngabe nabanye nokuthi ST asiveze into ethi iBhayibheli sifundisa ukuthi into edala ukuthi izizwe eziningi zibe noNkulunkulu abaningi bekuyini
Bowukuthi uNkulunkulu bakhona ba limited. Uma benothixo wemvula akakwazi ukukhipha ukudla. Yes. Emva lokho uma bekwazi ukukhipha ukudla akwazi ukuvula ibeletho. So then begcina bekhanda uNkulunkulu bekhonza uthixo abaningi ukuze bebe noNkulunkulu abakwazi ukwenza yonke into edinga umuntu. Manje lona wethu uma ezothi uLuka 1:37 ngoba kukho lutho ngeke lenzeke kuye. Hey Matthias. Now what is the need yokueda omunye uNkulunkulu? Sure. kuNkulunkulu engekho lutho olingeke lize lenzeke kuye. What is the need? Ngoba nalaba siye kutheni bafike kanjani kuNkulunkulu? Bafike kutheni hayi mangifuna ukuthi angikuthola ngizama sikhandeni uNkulunkulu wakho. Manje lo ibeletho yayivula. Lo uyaphilisa. Hey Matthias. Mafuna imvulwa benginyuka omama nama umbrella bawucela imvula ezintabeni behle lina. Imvula iyayehlisa. Ake sithi uya edake. Yiphi lo ibonile? Ukuthi ayi ngathi yamhlula le. Akakwazi ukuyenza le. Ake ngizame ukufaka amadlozi uma ngifake ini yamhlula le. Matthias. Yo. Noma ngathi ufuna ukumsiza ke, usungamsiza umthini umuntu umhlaba wonke osentendeni yesandla sakhe. iBhayibheli alisho usesandleni, usentendeni. Into encane umhlaba kuyena. Usentendeni yesandla sakhe. Wazi inamba yeinwele. Inkanyezi ezibiza ngamagama. How can you assist that person? Owazi uze ethezwini ngazi igama ungakaliphimiseli. Ukuthi uzothini. Yo. Hey. How can you assist that God? Ne. Hayi baba. Lesi sifundo samadlozi ngicabanga ukuthi isifundo esibroad kakhulu. Esinezinto eziningi. Kodwa ngiyathanda ukuthi ngingakuvalili nokunye mhlawumbe obengafisa nokuthi ukuede before sifika ngasekugcineni ngaso lesi sifundo. Mhlawumbe eminye imibuzo yami ingakuyisa kude, mhlawumbe ingakuyisi entweni ebekade futhi usiphathele yona. Mhlawumbe nalokho ngafisa nje ukueda ekusosona lesi sifundo. Yes, mhlawumbe bengacela ST khona engiyifakile ngenze komunye uyolokho elindele engithena lento yobugays yobulesbian. Yes. Ivela lento yokukhonza izinto inomthelela ekwenzeni lento. Ngiyocela mhlambe siwafunde those couple of verses. Romans 1. Okay. Romans 1 verse number 21. Ngiyacela ukuthi wena unesikhathi ekhaya uyifunde from 18 because iveza uNkulunkulu into ukuthela kaNkulunkulu ngokuyekwa njengomdali. U21 ngasipha mhlambe yena. Romans 1, yes. Romans 1 verse 21. Ngokuba kuthe bemazi uNkulunkulu kabamdumisanga. Kuthe uNkulunkulu bemazi, umuntu azi kahle nje ukhona uNkulunkulu. Kodwa lutho ukumkhonza. Kabambonganga njengoNkulunkulu. Selithi futhi abambonganga njengoNkulunkulu. Kusho babonge izinto ade beyibonga, kodwa yena abambonganga. Yebo. Kodwa balutheka ekuzindleni kwabo. Yebo. Inhliziyo yabo eqondiyo yabamnyama. Bazisho ukuthi bahlakaniphile baba yiziwula. Umbhalo uveza ukuthi abantu mabenza lento kuye kuNkulunkulu kumkhonza kuba ngathi umuntu uhlakaniphile kanti this is a foolishness. Ingakho ubani mahubo azethi isiwule sisuNkulunkulu akekho. Yes. Imvelo nokuhlakanipha kuyaveza ukuthi uNkulunkulu ukhona. Yes ba. Nenkazimulo kaNkulunkulu ongabhubhiyo bayiguqule ifana nemfanekiso womuntu obhubhayo. Owezinyoni nowezilwane ezinezinyawo ezine nezinwabuzelayo. Yebo. Ngalokho uNkulunkulu wabanikela
ezinkanukweni zezinhliziyo zabo kukho okungcono. Seliveza ukuthi ngenxa yaleso senzo leso uNkulunkulu wavela abantu wabanikela, yebo, Bahlazisana imizimba yabo. wabanikela izilakhuvo leyo wabantu wabayekelela, uthi selithi bahlazisana imizimba yabo, yebo, Baguqule iqiniso likaNkulunkulu balenza amanga. baguqula iqiniso lithi uNkulunkulu wenza indoda wenza umfazi. Kodwa baliguqula balenza amanga, yebo. Bahlonipha bakhonza okudaliweyo kunomdali. Nansi into, abantu bavele bayeka umdali bakhonza okudaliwe. Amadlozi angena phansi kwezinto ezidaliwe, bakhonza okudaliwe, yebo. Ongobonge ngayo kuze kube phakade. Bayeka Amen. uNkulunkulu obongekayo kuze kube phakade, amen, yebo. Ngenxa yalokho uNkulunkulu wabanikela ekuhuhekeni okuyihlazo. Ngenxa yalento bazalwane, ngazi kodwa isithimba mfethu, isizathu salento ukuthi uNkulunkulu uyekiwe, wangadunyiswa, washesa abantu ngibayekelele. Ish. Ubayekelele, yebo. Wethe ukuqulu kwenza okwemvelo. Okay. Ngenxa yalokho uNkulunkulu wabanikela ekuhuhekeni okuyihlazo ngokuba abesifazane babo baguqula ukwenza okwemvelo kwaba ngokuphambene nemvelo. Baqala abesifazane baguqula ukwenza ngokwemvelo, sho ngamagama ngokwemvelo nje ejwayelekile ukuthi owesifazane udinga indoda. Kodwa bayiguqula leyo nto, yebo. Ngokunjalo nabesilisa bayeka ukwenza okwemvelo kwabesifazane. Nowesilisa uyazi fabo wenza kwesifazane. Kodwa baguqula. uNkulunkulu njalo sike ngingakhohlwa, uNkulunkulu othe ngibayekile abantu. Yini inkinga bayekeleni? Ingoba bangikhonzi. Nje bakhonza indalo kunami. Shuthi lento lento yobulilo kufana intshebe ihubha intshebe nosifazane kanjalo ihubha usifazane uNkulunkulu ethi kubantu abahlazisane ngoba bangiyekile. Sure. Ngokunjalo nabesilisa bayeka ukwenza kwemvelo kowesifazane basha ngokukhanukelana. Amadoda usuthi uma ibuka owesifazane akusavuki lutho kodwa akhanukelana wodwa. Abesilisa benza okuyichilo kwabesilisa. Abafethu hayi izwi liqedile. Benza okuyichilo kwabesilisa. Bazitholela umvuzo ofanele ukuduka kwabo. Bavazalwane, this is a reward. Masibona nje kwanda lento obugeni nobungqingili yonke lento iyanda kanje, yi reward yokuthi mina ngingekile nakhonza indalo. The painful part ST eyokuthi kungenzeka lento iyenzeke kumuntu kodwa uthola ukuthi akuyena okhonza izithixo. Umhlaba wonke owenza lento kodwa mase kushawa abathile ezuphawu lokuthi uNkulunkulu letha ngithokozile. Eish. What? No, uqedile ST. Uqedile ST lapho. Uqedile. Uqedile. Yikho ukuthi asizile namhlanje uzokhuluma ngalento yobulilo okufanayo. Sayisithi ubuthinta nje bonke. Asikho kukho. Kodwa sikhotha into yokukhonza amadlozi, into yokukhonza indalo, ukuthi lithi iBhayibheli bangiyekile. Bavele bakhonza okudaliwe kunomdali. Nami ke ngizobayekelela behlazisane. Ingakho lento yobulilo okufanayo yobugay is more than isono. Ubuyihlazo. Ilevel yehlazo. Eish. That's Ngenxa yokuthi uthi uNkulunkulu ningiyekile. Bishop siyoyenzela ilanga layo le yobugay sikhuluma yodwa. Ngiyathemba ukuthi bayosizakala abaningi kuyona yona ngoba ngibonile isematheni ekakhulukazi kulezi insuku ayongizwe wafike ekhaphi kodwa thina ngeke singene njengongizwe ngeke singene njengongizwe sizoyingela ngezwi. Yeah, nanokuthi okunye our stand is very clear. We love them abantu bakaNkulunkulu futhi bashawe hayi ngenxa yabo ngenxa ethu sonke ukusaye kuNkulunkulu. We must be clear.
ngoba oqhama umuntu sethi abahambe sebelwa nabo kanti umuntu ubhizi kodwa ekhaya ukhonza amadlozi umuntu ubhizi ekhaya ukhonza izithixi uyena okhiqiza lento. So our stand it is very clear ukuthi these people are victims olaka likaNkulunkulu olingazile kubo olize kithi sonke. They need ukuthi sibathande, they need ukuthi sibaphe iqiniso likaNkulunkulu bebe delivered. Sizokhuluma ngelanga layo. Siyenze ilanga layo. Bishop siyabonga kakhulu. Yeah. Yes, nangomhla ka-30 Bishop. No, ngithi mhla ka-30. Mhla ka-25 sizobe sise Soweto eDlamini multipurpose. Mhlawumbe nje baba ukugcizelela nokuqinisekisa nokuza kwakho nanokufaka amazwi engcizelelo ekuthenini ukuthi yini ongayisho ebantwini bakaNkulunkulu and what is it that they can expect nangolo lasuku. Yes, sisegoli lapha eSoweto mhla ka-25 October. Yes. Iyo le nyanga. Isifikile sikhona. Engakusho ngathi unyaka ungaba nzima kodwa kuyinkinga ukuqeda unyaka ukhathele emoyeni. Kuyinkinga ukuqeda unyaka ushayekile. Ake siphelele lapha yana. Yes. Sizoba revived. Sizovuselelwa. Ngoba uma uqale uqeda unyaka kambi maningi amathuba ukuthi uma uqala unyaka uqale ungekho tuned kahle. Lela suku it's a day la khona sizothi uNkulunkulu sifaka ialignment yakho. Sifake nje alignment kuningi ongihlakazile unyaka uqhubeka kuningi okwenzekile ngifisa ukubiza wonke umuntu nanoma isiphi isimado naso nyakeni akukhohle unyaka ubuphethe kanjani akubambe ukugcina kwawo. Yes, akubambe nje isiphetho sawo ukuthi ngifuna ukuvala at the high note. Wow. Yeah. Bishop siyabonga kakhulu uNkulunkulu siyabonga kakhulu Bishop mhlambe ke nabafisa ukuxhumana nawe Bishop bakuthola kanjani? Asibonga kakhulu ST abasuke befuna ukuxhumana nathi mhlambe ngokukhonza mina ngisuke ngikhona njalo la eThekwini sikhona njalo ngikhona even personal njalo ngesonto ngo2 emini njalo ngesonto ngo2 sikhonza ke nje hour no half siphuma past 3 njalo ngesonto ngo2 suke sikhona lapha eThekwini eSangro House but ungafuna mhlawumbe ukufona ngabo WhatsApp and stuff engasebenzisa u0 60815 6526. Amen. Bishop siyabonga kakhulu. Thank you so much. Bazalwane bami asibonane lapha ke njengoba sishilo Bishop mhla ka-25 October kuyona lenyanga 25 October sobe silaphana eSoweto eholo lapha nethiwa iDlamini multipurpose hall sibonana khona lapha kuseduze naseMoroka police station. Yes, noma ungabuza iMoroka police station sizobe silapho ke eSoweto eDlamini multipurpose. I cannot wait to see you there. uNkulunkulu anibusise kanigcine. God bless you. Amen.